Ngisesesikoleni ngaba nenhlanhla yokwenza psychology. Psychology idila kakhulu nokusebenza komqondo womuntu. Into engiyaziyo ngomqondo womuntu ukuthi umqondo womuntu awuhlali ndawonye. Umqondo womuntu uyawuhlala ndawonye. Umqondo womuntu uyadevelopa, uthuthuke, umature. Ubufakazi balokho ukuthi indlela obubuka ngayo izinto ngonyaka odlule ayisefani nendlela obuka ngayo izinto kulonyaka. Ingoba ingqondo yakhe isidevelopile more than lesa stage ayisona ngonyaka odlule. Unless uNkulunkulu ubenebhadi wakudala ngenye indlela wakwenza inkubele emqondweni wakho. Kodwa nje uma umuntu normal futhi umuntu oyifollowayo i-law of use and disuse by Lamarck uhlukumeza umqondo wakho ngoba umqondo vele awumani udevelop. Umqondo udinga ukuthi uhlukumeze ngemicabango ukuze uzodevelop. Kodwa nje ubufakazi bokuthi umqondo womuntu awuhlali ndawonye ukuthi kunezinto ebengifisa ukuzenza noma engeke ngacabanga ukuzenza ngonyaka odlule noma ukuzisho engithi mase ngibuka kulonyaka ukuthi ngayisiza ngangayenza le nto ngabe sengithini nje manje yabo. Izathu ukuthi umqondo usudevelopile modern lesa stage obukusona ngonyaka odlule. Obunye ubufakazi noma umzekelo uma ngingaqhamuka umuntu nje athatha ama pictures akho owaposte 5 years back ku Facebook awapost ungaxabana kabi nalowo muntu ngoba uzothi mawabuka wabona ukuthi uyabheda wawubheda ngalesa sikhathi but ngesikhathi waposta ubona uyibona unzima kakhulu manje yini ekwenza ukuthi manje wabone sebheda ngoba kusase uwe. Izathu ukuthi ingqondo isidevelopile isisukile kulesa stage owawubuka ngazi izinto ngalesa sikhathi 5 years back usaposta lawo ma picture. Ingqondo yomuntu ayihlali ndawonye. Ngikhuluma kanjena nje ngoba ngiqonde ekuthenini ngifuna ukukhuluma namabhinqa kakhulukazi ezilandela uMaskandi ezikule politics kaMaskandi ngoba kunexathu esenithathile elingelihle. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga enikwenzayo njengamanje ngoba ngaba ipleasure njengamanje kunijabulise ukubone kuyinto eright kuyidecision eright. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ungayisoli ngakho. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu akusize ube naleli ibhadi nje lokuhlala ingqondo yakho iyinkubela ingahlozeki futhi ingamature ngoba mhlazana yamature uyoba nenkinga uyibuza ukuthi was it necessary lokho esakwenza noma engakwenza kwakubalekile na. Ngaleso sikhathi uyobukhuluma nawe ngcono uma ukhuluma nomuntu ngoba umuntu uyamkhohlisa uyakwazi ukumkhohlisa ukuthi hayi vele kwakufanele sakwenza kwakufanele nanginendaba ngiyisoli. But ngaleso sikhathi uyobukhuluma nawe ingqondo yakhe simaturile sihluzekile seyisukile leya eyigubuzele njengamanje sekuclear usuwenza lento okuthiwa internal reflection which is independent of external circumstances kuwe ukhuluma nawe. And into engiyazi ukuthi ngeke uyikhohlise wena awukwazi ukuyikhohlisa wena ngeke uqamba manga ukuthi kwakufanele simbulale yabo yobusuwedwa ukhuluma nawe uyisole. So bafethu nibheke izinto ama decision eniwenzayo ningayisoli ngawo esikhathini esizayo. Njengamanje ngiyazi ukuthi ngoba ngikhuluma angeke wenze emehluko ngoba vele usekule stage okusona sokucabanga usakucelebrate but in the future ingqondo yakho izobe isimaturity uzoyibuza ukuthi was it necessary. Ake ngibuze was it necessary? There was no other option. Umuntu normally it was not necessary but kuwena njengamanje it was necessary ukuthi besingambulala yabo. There was no other option because ngiyacabanga umuntu ophuma endleleni kwaZulu ngazi ukuthi umuntu ophumile endleleni kumele athintwe ngenduku ashaywe ukuze azobuyiselwa endleleni. Leyo ukuthi kuthiwa akabulawe ibuyapi le ukuthi kuthiwa abantu ababulawa. Was it necessary? Was he a threat to anybody's life? Because I believe ukuthi umuntu obulawayo noma engathi noma ebulewe ngithi hayi kodwa bekufanele umuntu osuke yi-threat empilweni yomunye umuntu ebese kuthiwa nalo omunye a retaliate noma act fast ukuyidefenda naye. Lokho ngiye-understand bekufanele anginawo ubu-threatnish impilo yomunye umuntu or umuntu engathi understand ukubulawa ngo-accept umuntu mhlawumbe ubeme endleleni yemali ukuthi hayi mfethu ubusume endleleni yemali ngidinga ukuphila. Was he a threat? Ubeme endleleni yemali? Konke lokho angikuboni but okuyisona sizathu esikhulu ukuthi ubenehlula ngedialogue and there was no other option
except appealing to physical altercation, yabona, because he was far above your level of thinking. He was a critical thinker, not just a critical thinker and a fast thinker. That guy was a fast thinker. He's one of the few people who's got immediate cognition with high level of rational processes. Ukunike answer manje, and that answer has a huge precision. It's very precise, it's very accurate. So very nami understand there was no other option. Yeah, there was no other option. But was it necessary? It was not. It was not. Ngelinye ilanga umqondweni usuhluzekile niyofika kuleso sigaba enibona khona ijazi lento yayingekho yayingenasidingo man. And yobusuwedwa njengoba mhlawumbe ukwenze sibaningi ubone ngathi but mhlazana uwedwa ukhuluma nawe uyofike lo ukuthi sayenza into engenasidingo. Ngayenza into engenasidingo. No, ulala uphumule mfowami Velasi no sokukhumbula nsizwenye usebenzela umculo wamaskandi ubasizile nje abacula abaningi ukubavula amehlo nobu against kubona ngicabanga ukuthi khona abakuthize futhi abakuzuzile kwena yabona mfowethu ulale ngokuphumula bengakwazi bengubuka nje la TikTok. One thing enginoticeile ukuthi you were a rational agent. You are a critical thinker, not just a critical thinker, but a fast thinker. Ucabanga fast. Bengibuka ubagwaqamisa amadoda ku live ngize ngihleke yabehlula lokuthi labantu. Yabona? Ayolala uphumule mfowethu sayi. Ngokomculo cha usebenzela. Whether ubuka against abanye noma uhamba nabanye, kodwa if umuntu ehlaniphile noma ngathi against yena, khona into positive azoyifunda kwena khona against yena. So bafana bakithi ihlisana ula ehlale phansi bamba umthetho bana leli thambo nje enilibangayo alisenanyama lela thambo ubhizi ukomparana nabantu ababili bayakhuphuka oSminoff bayakhuphuka oMizi bawoqhawela kabani oMizi alisenanyama lela thambo lela nenilibanga bafana nizosala nabo lapha phansi niloni baqhathanisa nibalwela nebabulala nini. Bengasemningi TikTok kodwa futhi angizokuba mningi. Kodwa ngithi angi-address leso simo amabhinqa ngabadi ayihlale phansi bamba umthetho. Ezinye izinto ayinasidingo. Uma kuwukuthi ngempela ube deserve ukulungiswa. Bekumele nihambe niye kumgube nilungise niboleke imvubu. Ekule umuntu ngemvubu alungu umuntu aqonde. Because I don't believe ukuthi umbulala umuntu umbulela umuntu usuke abo mawumbulela umuntu usukumbulele maye mawuthi ngombulala ngoba ngifuna ukumfundisa iziphi izifundo zomnika sona mayisefile ngomuntu mayifile ufile yabo ukufa kufana nejele ngoba ejele mawungaboshwa usuku nosuku uyayisola ukuthi yazi kodwa ngangiyenzelani lento yabo kodwa ngangenzani mawufile ufile awunasikhathi sokuyisola so mawuthi wena ulayo umuntu ngokuthi uyambulala uwenza ubudumo nje ophinda phindiwe so nganza wethu mina ngiyala bafana wethu icabangani ngenye indlela singabaZulu umuntu mayebhedwe uyashaya alungiswe afakwe endleleni le yoku TikTok yokuhlohlana ku TikTok because ku TikTok sikhuza abantu bokuthi akuhlonishwe kodwa kunokuhlohlana nje okukhona ku TikTok ukuthi hey uthinta ubani uzokubulala ba uthi umuntu ubengekho ngisho lapha agcine kulowo muzi ukuthi agcine ebulala entweni ebengekho na kuyona ngoba manje uhlohlwa iaudience uhlohlwa yinina la nina niyahlohla nihlohla abantu ukuthi ababulala abanye abantu iyeke leyo nto ekande yonto yabona ngoba yazi manje mina ngi-understand ukuthi ukubulala umuntu kukusiza ngani ngoba umuntu mayenza into engeyena umpaxa bule ngemvubu umfundisa isifundo yabo ponye ngenduku umhlabe ngempama uzofunda isifundo ke lapho uzothi ya ulayekile manje mayesefile uzazothina uzothi ulayekile hayi baba la bayithe ihluzeni imqondo hayi ngeke ngelinye ilanga nizokhula nizoyibona lento ukuthi nizokhula vele nikhulile but nizokhula ngokomqondo bese nifika kulesigaba sethu sokubona izinto ngeselijulile ukuthi yazi le yanto ayingenasidingo man yayingenasidingo ngoba eqinisweni into eyilelayo mawungathi uyabuza usakudinga nokulelwa ngaleyo ndlela lo muntu omlwelayo ucabanga usadipendele kulento yini ngaleyo ndlela